ngazi-ke kodwa ukuthi kwenzakalani nje kumina. So ngizomxolela manje ngizwakala kufana inyama. Just been overwhelmed by the Holy Spirit. Kodwa asikho lapho sibona indlela. Asisize uNkulunkulu sihambe le ndlela. Namhlanje I decided to title this message tweaking the song, the most famous one. And then I gave it this title. Let me see if I can get you on this one. Get ready, youngster, prepare for your freedom. Freedom is coming tomorrow. Get ready, youngster, prepare for your freedom. Freedom is coming tomorrow. And next slide. I do want to acknowledge the youngsters of 16 June 1976, especially because they contributed to something meaningful. This is why we celebrate their work even today. We don't necessarily celebrate them, but we celebrate what they did. But namhlanje bengifisa ke sikhulume ngenkululeko ehlukile. Ivangeli namhlanje lithi uverse 13 and 14 wakhona uthi enter through the narrow gate, for the wide is the gate and broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. But small is the gate and narrow the road that leads to life, and only a few find it. Now, while I'm on that, ngiyafisa ngidlulise a teaching about inkonzo yethu, especially to the youngsters. Uyabona ukuthi wethu ekhaya nayo indlela lenye inkulu lenye indaba ukuthi easy for you, you don't understand. It's narrow, inkulu, indlela incane. Ubone kahle ukuthi angingeni nje lapha endlela. Le ndlela ihamba abantu abadala. I've got better things to do. I would say mkhulu ngomzimba, mkhulu because he's carrying a lot of things. Busy. I've got things to do. I've got friends to take care of. But guys, there's this thing that is trending that I'm following. I want to see what iphelela. So I can't be walking down this road. This is too narrow for me. It will limit me. You don't understand. That's what we get. Okay. I want just to refer to page 104 of the Anglican prayer book. In fact, not page 104, but page 104. Ngithi. So one of the reasons abantwana bengeze esikonzweni ukuthi bathi kuyabhora esontweni. Angithi kuyabhora esontweni azangaculi nokucula naleli ke akalizwa ugogo ecula angakalisho because ubhore kuphelile, switch off. Let me tell you something about inkonzo yasesheshi. Page 104, siqala khona. Athi umfundisi, praise the Lord. Liphendule ibandla. Athi blessed be God, Father, Son and the Holy Spirit. Akuphendule umfundisi, kuphendula yena. Imfihlo yokuze enkonzweni ithi awuzile enkonzweni uzothola. That's not the main purpose yokuze enkonzweni. Ukuze enkonzweni to give thanks. Now, how do you give thanks? You open yourself up. You open your heart. You open your ears and you give thanks. You worship in God. Our liturgy is structured so wonderfully. That's we are worship law as when we to song. In case you didn't know. Paragraph 3. Glory to God in the highest and peace to his people on earth. Lord God, heavenly King, almighty God and Father, we worship you. We give you thanks. We praise you for your glory. Amen. Lord Jesus Christ, the only Son of the Father, Lord of Lamb of God, have mercy on us. Hey. Yeah.
How are you going to say that meaning if your heart is closed? That's our worship session. If you miss that session, you've missed the service. Yeah. You've missed it. Because you should have jala over the figure. That's our worship. Yeah. It's very important. We're not here to watch umfundisi a performer efake ingubo zakhe ezinhle ephakama zilaphuke aphakame zilaphuke uchazwe loka asikho lapho. Sila enkonzweni ethi you will participate eyaseshesha inkonzo kuyona uyaparticipate lamagama bold abhalelwe wena. So uthi kuyabhora enkonzweni isho ukuthi you're not participating enkonzweni. Because it's because who's for your thoughts, who's for lutho, because you're not even here. This bold writing eyakho ukuthi uphendule uparticipate enkonzweni, very few kweyinkonzo ezenza lokho. Mekwama la kwama baqala inkonzo kuphelile nabanikazi. Nithina esheshe inkonzo yethu. So if we don't own inkonzo yakho esifeni, ubhodekile ubhorwe yini ngoba nayo into efanele uya participate uyekelele. Discover amadlule lapho. Idlule inkonzo. Sivuma izolo. Masiqeda ukuvuma izolo. Umfundisi asenzele absolution. Siyamove siya kwisigaba esilandelayo. Siyezwini. Ufundisi uqala, ufundisi sound, ufundisi sesibili. Kube khona intshumayelo. Izwi lelo kube khona inkhuleko. Siphele leso sigaba sifundele kwesinye. Siye emgcwelengceleni kaNkulunkulu siyongibandakanya kanye noKristu etafuleni lakhe sidlisile. Sidlule lapho. Uma sesihamba athi umfundisi go in peace to love and serve the Lord akaphendule yena. Akusho yena kusho thina. Sithi in the name of Christ, in the name of Thabisile. We going in peace to love and serve the Lord in the name of Christ, I got Thabisile. But what do we do when we get out of the store? Do we do things in the name of Christ or in our name? Yeah. Enter through the narrow gate. Thina sizalwa la. Sizalwa la uholoko. Sonke sizalwa esontweni. Ebese uNkulunkulu esipha lowo moya wokumbona repent. Singene ku narrow road. Narrow road ke uvela ungene kalakata. Uba intentional mawungena khona. Lo wehlala uyake umnandi. Ezilabuya kulokho loyana. Khona izinto ezinhle, khona izinto ezimnandi, okutrenda kwesowena, osebona kwesowena. Kugcwele injabulo, yazi injabulo. Kugcwele injabulo. Kushawa ama-get down. Life iyahappen. Ziyenzeka kudala sekhaya kulomkwakho. And uvela ubone kahle ukuthi hayi mabethe ekhaya ini uthi wawuphi. Kangekho na usemncane ngihamba khona nje sihamba manje. Uyayibona? Ziyenzeka kumnandi. But let me tell you something. The destination yakho na with destruction. Ukufa ongunaphakade. That's the destination. That's the kumnandi lobe kukhuluma.
thing ukuthi think, and make it turn. And when you make it turn, akukuningi okungena ngakho. Because you have to repent. You have to choose. Uma usungena khona ukuthi ngiyangena manje ngikhetha inkosi enguJesu ukuba mayiphile kimi. Now ukuze iphile kimi khona enye ngisakwazi ukuhamba nayo. Lemthwale u100 eminingi engicabangayo nemihinzo enzima nosizo olungaka nabo konke. Ushiya phansi la because uqoqo mncane. Nakhona njengoba ngisho ukuthi awuvele ungene. You stop and think. I think I'll take the exit. You intentional. I'm taking this road. Ingani kodwa ngizothatha. Inesizungu. Abekho abaningi abayithathayo. Ngoba uyabona nje monyathele kahle imoto yakho futhi uyathi iyavuma. Uyibeke kahle nje uyibeka unumber 1, uthi 2, uthi 3, mawuthi 6 iyalala. Press cruise khohle. Yo. Ukhohle mntana sekhaya ihambe. Uyibambile ihambe. Udlule ngisho i-exit ngisho udlule ungayiboni. Uthi oh uncane kanjalo ihambe yami. Uyabona? It's a difficult one. It's a difficult one ngamehlo asemhlabeni. Kodwa uma usuyithathile uJesu uyakhola kuyona. Uyihambe ungayitholi umzimba. That's why ingani kanje inikeza joy. Because joy is different from happiness. Happiness ilo. Nyabona ukuthi sihlele nje. uJesu uyabuka ukuthi uyafika nyama. Ngoba uyabona inhliziyo nami ukuthi nokufa kade ngaba isidumbu. Emhlabeni babona ehlele ejabulile. Awu kodwa ukudumbu bona uJesu uyakubona impilo yakhe. This one gives you joy. Athi noma zinyathela, noma usufika ku crossroad ungazi ukuthi wenzeni. There are problems ekhaya, there are problems esikoleni, there are problems zakho umntwana, awusazi ukuthi usho nini. Akuthuthuzele uJesu. Hamba nawe. Ngoba umkhethile nami. Ngoba mina ngimkhethile ukuthi uhambe nawe. Sikhethe uJesu emsikhathini. It leads to eternal life. Ibese ngifuna ukubuyela kwi-first reading yanamhlanje. uDavide ukhuluma over indlela yakhe sekuyena uzoba inkosi, right? Now uDavide ukhala into eyodwa. Uthi my son Solomon, the one whom God has chosen, is young and inexperienced. Uyahamba impela manje uyothatha ubukhosi kodwa mncane futhi akade experience. Uthi the task is great because the spiritual building or spiritual structure is not for men but for the Lord. Besides my devotion to the temple of my God, I now give personal treasures, our body. He's a devoted man of God. But he's saying, besides my devotions, I'm now giving more of my material stuff that I have to offer. That I can offer. Bengifuna ukuthi ebandleni namhlanje kubazali beze sontweni bayifundisa izingane emakhaya, but besides your devotion, who is willing to consecrate themselves to the Lord today? We have skills, all sorts of skills in the church of God. Who is willing to consecrate themselves
to the Lord today. But tell abantwana, I actually regard this song as an outcry and as a flirting, and we would practice, and I thought, you know what? This is actually not a joke. But in Sefikile uHerod, uyamfuna umntwana. Over and above your devotion, what are you doing in church? What is your contribution to this child and that child? Sisesikhathini esinzima. And siyaguga sizofa. Siyofika esithini uNkulunkulu sithi sifike salibulala ibandla lakho ngoba besingakwazi ukuthi simelane nezinto ezenziwa yile ngane. Ebesiphile yena amandla uma sikuye ukuthi sikwazi ukutshala lokho kwatshalwa kuthina. I want to talk about this. It's a pity. Ukuba nemakwenzi withole lotho. Khona inamba, khona imali, khona yonke into bese uba khona. Le ndawo laphakathi lazibambele khona zonke ayijiki. Sijika zonke iziyele, sijike zonke iziyele bayibiza ngefortune wheel. Yenza ukuthi we understand ukuthi where I'm coming from. Yabona le ngaphandle. This is the same class from some church. I don't know what church. This is where misfortune happens. Now in a wheel, picture a wheel. Ngaphandle kukhona isondo lihambe libhuga lishaya amanje lifakwa lingenwa ibhiki lenza yonke into. Liyanethwa zimvula lishaya udaba lenza yonke into. Ila ngaphandle. Ila saba khona ngathi salele sonweni sibhukuze la ngaphandle. Until isithole ithuba ukuthi uJesu asibize ngaphakathi i-safety net. La sihlala khona noma seziphenduka ngaphandle seziphenduka ezanetha bafika udaba kufike yonke into uthi cha mina ngaphakathi. Ithi chorus enqabeni enguJesu izokasha enqabeni enguJesu izokasha. This is a symbol. This is not an abbreviation, it's a monogram. Greek monogram, Esho, Jesus. So when you read this, that's how you read it. It says Jesus. Ula phakathi uJesu ziyenzeka ngaphandle. Mawuthola ithuba. Wabisebala ngaphakathi wangena khona emsenqabeni. Ziphenduka zinethe zenzeni athi nje. Olanga kumina bathintwa yilutho. The freedom that we want, freedom engaphelile, uzothola khona. Siyithatha sinikwe uJesu mahala, samsikhokhela.
usikhipha emgqilini besondo, usikhipha ekubeni ziboshwa. And some of us would think mina ngiboshiwe, mina I'm free. Phila kahle kabi, mina ngi-right kabi. But have you wondered why ingane ekhuliswe kahle ekhaya iphuma ibheke eceleni masikhulile? It's because there are noises ezimvuthela la ngaphakathi kuyena nala ekhaya, ezimtshela okunye okungaphezu kwalokho akubonayo. Azacabanga ukuthi lokhu basekhaya kwenene ngoba kwanele lokhu angakwazi, kodwa kona okumenza ngalala ebusuku. Akakwazi still kodwa kumenza ngalala ebusuku. There are things ezibulalayo ngabantu abasha. I can't stand mina and sing mina in front of a congregation because mina soul. Phuma emgqilini. Phuma emgqilini because you'll never achieve anything if when you label yourself as a shy person. So because mina I'm shy, then I cannot do this. You can't even try. No, it's not in me. Usesiqila, usesiboshwa, awubani ukuthi uyisiboshwa, uzibophile ngemicabango, uzibophile ngama-beliefs. Dadela, ube umntwana omncane uphile, ujaladule ngoba bakuJesu bayajaladula. Amen. So what? Teenager, so what? So what? What does it mean? What does it do for you? You guys were born in family. You guys were much like you guys were njani? Maybe you realize uzosikhohlwa ukuthi ingane. Uzophelela ukuba urobheke umngane bakho ngoba ubhizi uhamba ubani stage ongazazi ukuthi Be a child. Kumbuza abazali be-teenager now. Uyi-teenager yokwenza uzala uyena lo muntu usomtshela ukuthi uyi-teenager. Ufika hebantu. Asize uNkulunkulu. Okuhle nokukhulu engikubongayo ukuthi nina ngihlala. Nize enkonzweni okuzolalela izwi lami. Kwangathi uNkulunkulu angangisiza. Ohambe ney'mpilo zenu uHarris kanjani. Umphako uyadingeka. Ukuze kuthiwa abantu banama-problems kuthiwa ukuthi hey baney'nkinga shame. Sihlangene thina. Ungaziceli zizosifikela. Akekho umuntu ophila under the sun ongenayinkinga. Suffering ikanombani. So you are not immune nawe kuyona. Ungayiceli. Into ongayicela ukuthi uqinise ehambweni lakho kwazana noKristu Jesu owathi noma zifike ivukuvuku direct ukuthi uhamba kanjani. Umhlaba lo mabethi abazali take the right path. Sithi siyabhoreka. Wait until you get lapha phambili la ungabhoreki khona. Sometimes you reverse khona, sometimes you reverse awukho. Listen to your parents. Bawo uNkulunkulu kunini emhlabeni. Manihluleke usho njalo umthetho kaNkulunkulu. Uhloniphe ihlono nyongo ukuze insuku zakho zandezwe. Phukulela uma wakho, phukulela ubaba wakho, udule inyawo yasinekini, unikine laba. Ubani wena? Khumbula ukuthi ubani. Sikhumbule njalo ukuthi ubani. Nokuthi yini yokusiza empilweni yakho. Mzali uthi umthetho kaNkulunkulu ungakhulumi amanga umakhelwane wakho. Sihambe sithi hayi mina akuyona nje meke baqala nje ngiyasuka. Awukhuluma amanga umakhelwane wakho. But let me tell you how you apply umthetho yisho. You apply it for positive, we apply it for negative. Ufungeza ukhuluma amanga usho ukuthi uzolikhuluma iqiniso. Ihamba ibalansini. If ungeza ukhuluma amanga ngomakhelwane wakho, usho ukuthi awukazi uzolikhuluma
asisize. Buhlungu kakhulu ukuthina bomama. Ngoba ukhumbula usuku nje oluselegoli. Nezinto ezigijima la ekhanda, seyifiso nama-pictures ubone umntanakho emema-podium amakhulu. Then the next thing umbone ethi ithula ibanga. Basho uMama Thabisile bathi hayi leya ihlule kubo seyenza thina. Ngiyayikwazi. Sinomsebenzi silibanga lokuparticipate ekukhuleni kwezingane. Ngiyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba nangale nkonzo yanamhlanje. Uthi uFilippians 1:6. He who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ. Amen. Amen.